Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to enye video nyabonga kakhulu. Thank you so much for tuning in. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangaba ka subscribe the channel, please do so. Like a video, share a video as well, and ubuke nama advert. Yeah. So guys, update ke ngomzukisi Ndamase. I think igama lakhe umzukisi Ndamase. Yes. Khumbula ke ubhuti lo kwathiwa yena ke obe ungqondo ekubulawa kwabantu abawu-18 baselusikisiki something like that. I think bebese court all of them bonke ababanjwa ke kuleli cala lokubulawa kwabantu baselusikisiki. So kuthiwa ke ucele ke achithwe amacala ke ungqondo wesibhicongo saselusikisiki. Kune video engibonile kaMzukisi Ndamase enye ngayidownloada, like I think besiza ecourt ephume emotweni amaphoyisa mntakabawo igetane elibophelo yabhudi, like really esiswini ezandleni enyaweni, like everywhere. Ukubonisa ukuthi ubhudi isigebengu esikhulu ke lesibafethu kuthiwa usola ke ngokuba ngungqondo kule ndaba ke yokubulawa kwabantu abashona ke laphana ngase Eastern Cape endaweni okuthiwa kuselusikisiki engobazana. Kuthiwa sichithiwe ke isicelo sokuba ke kuhoxiswe amacala awu-18 okubulala abesifakwe yisiboshwa esisolwa ngokuba ngqondo ekubulaweni kwabafi engobazana elusikisiki ngoSeptember nonyaka. Umangalelo wesikhombisa uMzukisi Ndamase osehlala ejele kusuka ngo-2007 ngokubulala iphoyisa uvele nabanye abayisithupha enkantolo yemantshi elusikisiki ngolwesibili. So usukume wama ke ngezinyawo ebhokisini labamangalela wazikhulumela ngomlomo wakhe ecela ukuthi umbuso wahoxise ke wonke amacala athwese wona. Uthi nasengihlala ejele kusukela 2007 kuze kube manje akaze ngiphume ngiye ngaphandle, bengilokhu ngisejele okuyindawo kahulumeni. Umbuso uyazi ukuthi nxa ngiguphi ngosuku kwenzeka isigameko angizange ngiye kwenye indawo, kusho ke uNdamase. Sichithiwe ke isicelo sikaNdamase, umbuso umshushisi utshele imantshi ukuthi ke lesi siboshwa sichaza indaba endala futhi yaziwayo. Utshela inkantolo ukuthi umbuso uhlabela phambili nokumshushisa uNdamase kuona wonke amacala athwese wona. Amaphoyisa ase-Eastern Cape athi asekhipheke umehlo kaboni ka-50,000 afuna umsola wesishiyagalolunye umnumzana uSongezo Mashiya Vuma anenkolelo yokuthi sekushoda yena kuphela. Beziqinisile ke amaphoyisa ke nojele ke ezokuphepha enkantolo. uNdamase ufike enkantolo efaswe izandla ngozankosi izaboshelwa okhalweni ngamaketango abeze ayobopha ngisho nezinyawo, like I was saying ukuthi yo ayindlela aboshwe ngakhona bafowethu kuyachaza ukuthi ngubhuti oyinkinga. Usevalele ejele elingelinye ke lagadwe kakhulu ebhongweni iKokstad. Usolwa ke ngokukhanda itulo esejele lokubulawa kwabantu abangu-18 abebelungiselela kumcimbi wokumbulwa ke kwetshe. So isona story sikaMzukisi Ndamase an update since ngangiyenza ke story should bese court ke noza kwabo something like that bafethu. So ngena kuphela osuke eboshwe waboshwa kuyacaca ukuthi kuthiwa yonke lento wayiplana ke esejele kunjalo kusho ukuthi wayenabantu wakhe mhlambe labo bhuti besebenzisana ekutheni ke kwenziwe yonke lento allegedly. I mean kuthiwe ke innocent until proven guilty ke, kodwa ya uMzukisi Ndamase kuthiwa uyena ke wayengungqondo kuze nje kubulawe laba abantu baselusikisiki, something so evil bafethu, like enye into evil eyangithusa kakhulu. So yeah man, you guys, sona stories kaMzukisi Ndamase. Yo ivideo yakhe ngibona nje umehamba because uzahamba wathi umuntu ogugile, because guys uma uboshwe kanje uhamba kanjani, like even ucosha impukane mayengahlala nje ngasebusweni uyicosha kanjani, like uboshwe. Ayi ngeke bafethu, angazi bafethu ishuvo lakho comment section. Bebevele enkantolo ke uMzukisi Ndamase nabangani bakhe ke when it comes to that lusikisiki massacre, something like that. Yabonga ukuthi ubuke video, ulike, subscribe, ushare ke bese siyabonana kwenye ezolandela. Bye.